waseNigeria ithi ayikhululeka letha abantu abawu500 sinikeza u4 billion sizobanakekela thina bebuye bebachithe bethi saka la beqhubeke beyidlela indawo beyidlela imali bona bese bethi hayi lela bhilidi la kwaWexel kahulumeni hambani niyongena ngenkani kulona labantu abahlele emabhilidini la ngenkani bafakwa yikhulu kahulumeni sizoshaya thina inja ayikho into esingayi-investigate manje asifuni ukuhlambalaza abantu ayikho into esingasayicingi manje ukuthi le nkinga ibangelwa yini wonke lamabhilidi akwaWex kunabantu bakahulumeni esiphethe amagama abo ama-screenshots ama-accounts abo nokuthi kukhokhwa malini kubona umyalezo oqondileke kubo lo hamba uyoyihlukanisa naleya nto ngaphambi kokuthi kubize ngegama siyabonga Nginenhlahla namhlanje. Ubiza ngenhlahla lo. Njengamanje president ikhona into afisa ukuyibeka. Uma kukhona ongakasibhali isikhalo sakhe. Ngiyacela kulesi sikhalo alokhuze lapha. Okay. Insizwa ke enizosebenza nayo kakhulu. Okuyiyona enizobika kuyinkinga eziningi nayo. Yazi yahlupheka. Igama layo Sakhala. Yena nizokwenza nayo into eziningi. Sabonga. Sela nje sikwenze kube lula. Sela uthi niyithathe inamba yakho. Yebo. Manje wonke amasaluni emizibhalelayo. Sikondela ngicela ukuthi niyithathe inamba yami. Yebo. Abafisa ukuthi beze ofisini lelakho silapha eDelta Towers. Lapha kuSmith. Mawulapha nje ngase-CCMA ubuze lapho uthi ke iDelta Towers. Sikwi-4th floor. Kodwa ngicela ukuthi niyithathe inamba yami. But into esizoyenza kusukela manje. Wonke lamasaluni la ugcwele la. Sizowangena one by one. Befakela abantu berenta kubona ithini ireason ukuthi azabafaki mina nizorenta kubona sithini izathu zonke nithathe inamba yami yes abantu bangibhalele ku WhatsApp ningihlupheke bafowethu umuzi Xaba igama lami usihlalo wala esekwini welapho siyeza la msebenza khona ngeke zonke le ndawo nisebenza khona 070 3190 394 igama umuzi ngwakaXaba isibongo ya ningihluphe nje bafowethu umhluphe Okay, comrades, into ezokwenzeka manje njengoba ngeke ngasho ukuthi asithandi thina ukukhuluma kakhulu kodwa sithanda ukwenza yebo lezokwenzeka ke njengamanje sizohamba sisuke la siwokhe sonke ngeenyawo kwamanye amasaluni amabili noma amathathu sizobe siyobuza ukuthi ubani umnikazi webuilding mase sifuna senze appointment nomnikazi webuilding nalo othi exushisiwe naye ifuna ukuxuphisa abantu ongaphandle naye abe khona umhlangano wethu siyofisa ukuthi noma ningakhona nonke abe nje la umuntu achaze ngebuilding yakhe ngoba uyazi ukuthi bakhokhiswa malini abantu
Nanokucheck nje ibhidingi ukuthi kumele yini umuntu ephakeme sizohamba-ke sizonilinda sihambe phambili indawo ngesimtshela bazosonifola mase siqedile sizokhuluma leyo 5 minutes kancane mase simtshela-ke ukuthi kuzokwenzakalani ukhona olahlukhiye bakwethu ewesaluni befuna iy'khiye ezintsha ngamasiko Ay, kuyabheda hayi. Weka yomina uzobe nini? Izinja idlala ngathi. Izinja idlala ngami. Khuleka. Izinja idlala ngathi izinja. Indoda idlala ngathi eSouth Africa. Yazi. Asijwayela la. Nawunesaluni awutombi khuluma mama kuthini sorry oza phesukuma uza ngala uza kubamba oyo inyama engaka inyama engaka hayi bo we ma nawunesaluni uza ngapha mama mama ndiya yakho khuluma mama ngiyaphila mama uba nakwabudabuka ubunendawo anoza uyaphi manje asubaleka manje imala sure izisho ukuthi uba usuka ubunendawo mana khuluma ke But what manje sekwenza ngayo senzeke because abantu bokufika baningi bayakhanvasa kuyagcwala so ama-price singasasebenzi njalo kwenzeka ukuthi kufuneke noma uthole i-client ufune ukuphathe nomuntu so-ke konke lokhu kuyasikhathaza so besicela nathi ukuthi abasidedele manje njengasekuqaleni abahambe nirenta malini bafethu sitshela imali esirentayo ungathunqa ubuze futhi siyithathaphi asazi lapho kunabasebenzi mina nje kunabasebenzi abawu-6 ongaphezulu abanye uhola ngesonto uhola 1.5 abanye bantu ngicela ukungibuza ukuthi le mali engaka u-6,000 ngiyithathaphi ngesonto ngibe futhi ngizorenta kube kunama-property futhi so siyashayeka kakhulu manje le genge le yangaphandle inlimaza kanjani? Le genge yangaphandle igcwala umgwaqo wonke icanvas so my canvasa yini ucanvasa Carnival City uthi woza mama nawe wozoluka mama lowo muntu osemnyango usho nommalini yes so mina into engiyenza ngo-350 uzosho yena athi 200 rand naku-200 rand sekufuneka ngi-accept i-client ngithathe i-client ngilenze i-client leyo client alenziwa lenziwa umuntu engimbolelayo lo muntu lowo muntu ufuna malini ufuna u-100 rand kulowo mali apho usungananayo inhliziyo ye-client nokuthi nawo ama-client waseyiveka because uyafuna abanye-ke bayapromote bayakwazi ukuyikhanvasela lapho ku-TikTok umuntu ayibizele nama-client kodwa angikholwa mina ukuthi singathi inzi uyibizele u-35 rand yalinganisa ukurenta futhi ukunabasebenzi kune-uniform angicabangi ukuthi khona into ongayigeyina lapho yingakho abanye ozakwethu bethi kusuke kukhona omunye ongemuva kukhona okunye ngoba mina nje kunabakantona ngeke ngikwazi ukwenza uyayibuka ngisho kodwa mina nasebenza umsebenzi so umsebenzi esilimele kakhulu thina singakwazi ekugcineni sama-singaparents sonke sisemasayini omama abaningi bawoma bona baphethe amakhaya aphethe iy'ngane so kwenza kanjani konke siyabonga mama wami siyabonga
Ezakhale. Check sa hand.